Nginibingelele futhi nginamukele ey'ndabeni zehora lokuqala emini ey'hamba phambili-ke zithi umfundisi uMpongose webandla ama-Deritos Congregational Church eh uvele kafushane enkantolo namhlanje ezofaka isicelo sebheyili kanti-ke umphakathi njengoba ubhikisha uthi nje no akangayitholi ibheyili njengoba nibona iy'moto zombutho eh zizolanda yena ephuma enkantolo kanti-ke uyobuye futhi avele enkantolo ngenyanga ezayo iqala nje mhla ka-1 eh ku-August. Eh umfundisi lona uboshwe ngamacala okuthumba izingane eh ebekhonza esontweni lakhe kanti ke enye yazo ubethwala ngazo futhi enjalo. Awu, manqondo. Yabona-ke izilwane ey'fana nawe kumele yibolele la zingaphinde iphume. Awu Nkosi yami, ningangivaleli lapha isikhathi eside. Ngumfundisi mina, kumele ngiphume ngiyosindisa abantu. Lokho kwakumele ukukhumbule ngesikhathi uthumba iy'ngane zabantu uyoyidayisisa ngomzimba le eGoli. Mawulokhu ngifundekela ngobufundisi, ngizongena ngikhahlele mina. Awuseyena umfundisi wena usuyisiboshwa. Awu sengishintshile nkosi yami. Kwangathi usheshileke ukushintsha. Kungakapheli nosuku nje kulodilika jele ozowuthola. He. Hawu usubuyile kapteni. Ya, sengibuyile. Kade ngiyovalela lo mfundisi mbumbulu. Ngimtshenile ukuthi uyohlala lapha impilo yakhe yonke. Nokho ngiyabona-ke usayitshela ukuthi usazophuma kanti lutho simgcine la unomphela. Eh, kukhona okutholayo lapho? Eh, okunye engikutholayo la wena kapteni ukuthi umfundisi lezi ngane okunye ade zenza khona ubedlisa ama-drugs. Alright, awuqhubeke uphenye futhi. Mhlampe kusengenzeka simthwese ngamanye amacala. Ewu nkosikazi, namanje usalishaya ibhodwe. Emva kweminyaka ewu-20 uzongitshela ukuthi ngiyalishaya ibhodwe ubukuphi sonke lesikhathi sekuze kwashona intombazane nje awukho. Awu nkosikazi, ngiyabona ngingamboni lapho ndodakazi. Awu useshonile. Awu. Wathathwa isiphukuphuku esifana nawe sendoda sawuthwala ngayo umntanami. Ubani lowo? Ngitshena igama lakhe ngihambe ngikuye manje. Umfundisi uMpongose. Kodwa ngisho kudala le ndaba yesonto leli ngathi angiyifuni la ekhaya. Nkosi yami, umuntu unqanyukelwe ulayini. Angazi nokuthi ngizophumaphi makunje. Nalolu ufefe lwakhona akuphumi ngisho impukane. Hmm. Pho ngiyokhuleka kubani ngoba noNkulunkulu ngimdelelile. Hawu. Ngina. Ciya mfethu. Awu, Manqondo. Awushiya kancane nkosikazi. Engithi ukukhuluma nomngani wami omdala. Hawu, ngithi mina sizakudla kudala iy'ntaba. Noma kade wabulele ejele. Hhayi ngikhona emva kokuthi la sasifunwa amaphoyisa ngaleza ikhathi zethu nje ngakhetha ukuthi ke ngithi shwi kancane ngala koMozambique ngoba nje sengibuya-ke manje. Nakho-ke phela sengibuya sengithola iy'ndaba ezibuhlungu ekhaya ukuthi undodakazi akasekho ubulawe lo mgulukudu lo kamfundisi abambiza kuthiwa noMpungose. Hey, ngike ngaluzwa udaba olunjalo. Ngike ngalubona lapha endabeni. Uthi umfundisi yena lo usesejele. Ingakho-ke ngilapha nje mfowethu. Ngifuna wena ukuthi ungihlanganisele igenge yakho iyomeqisa lapha ngaphakathi ngoba mina ngimfuna ephila. Awubala phela uma kunjalo. Kumele afunde isifundo, kumele abone futhi usethinta amadela kufa. Hawu, kulungile mfethu, kodwa nje benginesifiso sokuthi eqiswe maduzane. Alright, ungesabi. Ngiphe kwalo lolu daba. Uzozwa nje wena ngekholi. Bese ngithi nali iphasela lakho. Ayi, le ndoda shuthi ukubhunguka yachatha ngakho. Buka nje ngisho umuntu uthi uyamzama umenzela into enhle kade wabhunguka kumanje ayikho nje. Oh nakho kukhala isicabha. Mhlampe nguye nje usezongifuna ukudla. Yabona lokho kumfundisi ujwayele impela lokhu. Into okumele siyenze, kumele fike sikushubhe laphana sikuncishe umoya kungaphefumuli. Uyadelela lo mfundisi lona. Hawu. Hawu impela uqinisile. Yabona lo mfundisi okusho khona ukuthi kuningi asifihlele khona. Buka nje sesithole ngisho isandla lapha e-ofisini lakhe. Baningi abantu la sebefile kulela sonto singazi. Impela nje kuyomele siphuthume khona. Uma ngifika esiteshini ngiyamkhipha laphana sihamba naye siyomshubha le asingeke siphazamiseke khona. Uma esuza uyasuza. Uma kuthi uyachama uyachama. Hey kuyobhosha utsotsi kapteni. Hey. Uyosuza. Siya kuye. Hayi mfundisi, asambe ndoda. Namhlanje uyohuda. Hayibo, uphi lo? Hayibo, ushonaphi? Hawu, uphume ngembobo uyimpukane lo. Hey, aniphuthume nizongibukisa lapha.